Ukuthula kwenkosi akube nawe ehlobelane nanku umyalezo. Ncwadi kwabaseFesu 6 ivesi lika-10 ume kuverse 20. Sofunda thina-ke uverse 10 sime kuverse 14. Elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani ikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngokuba sibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe lobumnyama nabomoya bobubi emkhathini. Ngakho hlomani ikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nime. Ngakho imani iy'nkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, nifakile isivikelo sesifuba sokulunga. Sibambelela kulawa mazwi asegcineni, kulayini osegcineni kuverse 13. Nalapho senifeze konke nime. Nalapho senifeze konke nime. Kathathu kulesi sigaba esisifundile kuphindwa igama lokuma uverse 11, 13 no 14. Lesi sigcizelelo siluphawu lokuqakatheka kwesiyalo esisinikwayo uNkulunkulu ngesandla sikampostoli uPawuli ukuba sime, masiqonde ngesimo sesitha sethu kuba sinjani. Sivezelwa sona ukuba isitha sethu verse 11 singuSathane, kodwa futhi akhulunywa ngaye yedwa oyisitha sethu. Uvezwa-ke kuverse 11 uSathane umuntu onamaqhinga, kodwa kuverse 12 sivezelwa ezinye izitha zethu ukuba siziqonde ukuba nazo ziyingxenye yethu, ngoba kusiyena kuphela uSathane oyisiphazamisa empilweni yabantu baphile ezweni lasemhlabeni belinikwe uNkulunkulu nethuba lokuba benze njalo. Uverse 12 usivezela ezinye zezitha esibhekene nazo ngaphandle kaSathane namadimoni. Uthi-ke asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso. Imiphi okokuqala engifisa uku-understande, kunemibuso esibhekene nayo. Ikhaya liwumbuso, yikho ungakwazi uvela ungene kulo ungakhulekanga. Kanjalo ngiyakhumbula nami ngisahamba nobaba omdala, ubaba uphindela, sihamba simba nayo imithi, sasingavele simbe imithi engazange waphahla wakhuleka ehlathini ayomba kula imithi, anxusa ukuba ney'lwane eziyingozi zingamenzi lutho. Wayengena ayimba imithi, singabafanyana ehamba nami, abuye esesilentshethisa isaka lemithi engazange kwazi kwavela naneyodwa inyoka nanoma ayisipho esinye isilwane esiyingozi, ngoba wayesewuphahlele loyo mbuso. Kanjalo nasemanzini bayazi abantu ukuthi abamnyama akulula uvele uyongena emanzini, kuney'ndlela zakhona ukuze ungene uphume uphila, ngoba namanzi awumbuso. Zingakutshela iZayoni ukuthi mawuyongena emanzini awuvele ungene nje, kodwa kumele uzile ukhuleke kuze kuthi ney'lwane ey'hlala khona ziqhele zimele kude, ngoba sekuzongena wena uyakunxusa kuNkulunkulu. Ziyaqhela ungene uphume uphila, ngoba namanzi awumbuso. Nanjengoba nekhaya liwumbuso, nanjengoba ungaya entabeni kuwumbuso, nanjengoba ungangena endlini okhonza kuyo umbuso. Yikho uma usufikile khona kumele wenze izinto zendawo ofinyelele kuyo, osufike kuyo, ngoba umbuso awuyi ngankosi ongayikhomba, kodwa nongeke wayikhomba ingumbuso. Sizwa ngoDaniel ethandaza kwaphela iy'nsuku eziwu-21 umthandazo wakhe ungafiki kuNkulunkulu, kanti lithi iBhayibheli uNkulunkulu awuqaphela ukuthi iyafika yonke imithandazo, kodwa kaDaniel awusafiki. Wathumela ingilosi enkulu uMikhayeli yehla ezulwini yazomlekelela uDaniel, ngoba isikhulu sendawo yasePheresiya yayivimbile sitha saleyo mbuso, sasivimbile ukuthi umthandazo kaDaniel ungayi kuNkulunkulu, ngoba ukukhuleka kaDaniel kwabe kuyisiphazamiso
phambi kwesitha sendawo, ngoba indawo nendawo inombuso wayo, inama-strongholds wayo. Kodwa kufuneka abantu abazoqinisela emkhulekweni, balibize igama likaJesu Kristu ukuze kudabuka umkhathi bafinyelele kuNkulunkulu, ngoba isitha nesitha sendawo siyabavala abasindisiweyo ukuba bangaxhumani nobaba uNkulunkulu. Omunye esitshelwa ngakho umpostoli Pawuli uthi namandla. Amandla-ke afunwayo kakhulu kwisikhathi esikusona amandla emali. Imali nayo inamandla ngokwayo, ingumbuso ngokwayo, iyisidingo nqangi, kodwa kufanele ikulawule. 2 Timothy chapter 3 verse 2. Sikwinkathi lapho nongenambono nongazalelwanga ukuba umholi ewafuna amandla okukhothanyelwa ngaphandle kokuba nemali. Bakhona bathandayo nje ukuba namandla ukuthi bayalalelwa, bayabingelelwa. Uma kufikwa ey'gcemeni ey'thile kubingelelwe bona. Ubaba wami wayevamise ukuthi masesithandaza ekhaya ntambama athi, bantabami, umholi akakufeseli ukuba ngumholi, nenkosi ayikufeseli ukuba yinkosi. Umholi wabantu uyazalwa futhi uphatha ngesikhathi esifanele. Ngakho wayesifundisa ukuba singakuphangi ukuba wonqa phambili kuhle komchamo wasekuseni, kodwa asolinda ithuba likaNkulunkulu aze kube nguNkulunkulu okukhombisayo ukuthi noma ubuthanda wena ukuba laphaya, kodwa ngikudizayinela ukuthi uba sendaweni ethile. Wayesifundisa ukwaneliswa noma ngaba liphakanyiswanga igama lakho, kodwa seva faithfully la uNkulunkulu esakubeke khona. Uthi uSathane ekhuluma noJesu kuLuka 4 verse 6 and 7, amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo yawo ngokuba inikwe mina, futhi ngiyinika noma ubani ngokuthanda kwami. Ngakho-ke wena uma ukhuleka phambi kwami, konke kuzawuba ngokwakho. Eqambamanga uSathane ngoba uyazi ukuthi abantu bayawathanda amandla. Wesithathu esizwa ngakho umpostoli Pawuli isixwayisa ngempilo yezinye sezitha zethu, uthi nababusi bezwe lobumnyama. Lena imimoya eyenga labo abangakukhuthalela ukufunda izwi lenkosi nokukhuleka. Ziningi izinto abayengekela kuzo, zivela zizinhle, ziyisidingo nqangi kumuntu, kanti ziholela ophathe. Woqaphela amandla ezwe lobumnyama, abahenga abantu, abona ukuthi ibandla lingakhuli abesiyofuna amandla ezwe lobumnyama, kanti useyishonisa phansi, abona impilo ingeyi phambili abesiyofuna amandla ezwe lobumnyama, ukuze abonakale ney'moto, abonakale ngqoka kahle, abonakale nemizi, kanti amandla ezwe lobumnyama, wogada amandla ezwe lobumnyama abahlukanisile abaningi noNkulunkulu, abahlukanisile nabantu abaphila nabo. Amandla ezwe lobumnyama, umpostoli Pawuli nawo asifunde ukwazi ukuthi akhona. Wesina khuluma ngakho umpostoli Pawuli okuyisitha sabantwana bakaNkulunkulu, uthi nawo omoya bobubi emkhathini. Laba omoya bobubi emkhathini yilaba abaginqa izimoto, yilaba abenza ukuthi kube lula umuntu athakathe, yilaba abenza kube lula umuntu akubophele ngenhliziyo, yilo kwenza kube lula abantu bayobulala omunye umuntu, ngoba nokweba avele emandleni obubi bobumnyama. Ziningi izinto ezenziwa amandla obubi emkhathini. Uthi-ke senenze konke, nime. Ukuma yisenzo, an action verb. Ukuma, stand, yigama elilula nokwenza kuzwakala kube kungathi akunzima. Awudingi ukuthi uzucabanga ukuma, ngoba wonke umuntu uyakwazi ukuma kuyinto enjani, kodwa akuyiyo into esithanda ukuyenza singabantu ukuma. Uma sibhekana nezimpi kusebuvelweni kwethu ukuba silwe noma sibaleke, uma sibona ukuthi amandla wethu awalingani ne-opponent yethu, kwenye inkathi siqoqa izikhali zethu silungele ukulwa, kodwa uNkulunkulu ngosiba likaSt Paul uthi uma sibhekene nempi asime, nalapho senifeze konke nime. Amanye amahumusho esilungu
mayebeka lo mugqa athi i-English Standard Version ithi yona, and having done all, stand firm. In-New Living Translation yona ithi, then after the battle, you will still be standing firm. The Amplified Version yona ithi, to stand firm in your place, fully prepared, immovable, victorious. The Message Bible yona ithi, so that when it's all over by the shouting, you will still be on your feet. Ngiyawathanda la mahumusho ngoba khuluma izinto eziningi ezizwakala zizinhle. Kodwa ke sibheke okokuqala, simanini, sima impi ingakabi bikho, sima impi siqalile, sima impi noma isidlulile. Asikho isikhathi lapho ethi uNkulunkulu singami khona, akasiniki ikhefu lokungami, akathi kunesikhathi sokubaleka besiyocasha, akathi uma senenze konke hlalani phansi niphumule, kodwa uthi nalapho senifeze konke nime. Okwesibili ngifuna ukubambe kulo myalezo, yikuphi uNkulunkulu athi uzokwenza uma sima. uNkulunkulu usebenzisa iphepha namandla akhe ukusikhulula. Ningesabi, imani niqine, nibone ukukhululwa kaSimakade azonenzela khona namhlanje. Exodus 14:13 ekhuluma no-Israyeli ubhekene nolwandle olubomvu, wathi ningesabi, imani niqine, nibone ukukhulula kokungaSimakade azonenzela khona. Bama baqina, lokhu ukuqine ukuma usokholweni, ukuma wazi ukuthi anginakuma ngingekho kuye, ngima ngikuye ngokukholwa nethemba elipheleleyo. uNkulunkulu uyakuzivikela ngey'khali zakhe uma simi kuye, uzivikela ngey'khali zakhe. Efesu 6:11, hlomani iy'khali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Sima sihlonyiswe iy'khali zonke zikaNkulunkulu. uNkulunkulu uyawukuba nathi ngey'khathi zonke. Akubakho bikho umuntu oyoma phambi kwakho njengokuba nganginayo uMose, ngiyakuba nawe kanjalo. Angiyikukuyeka futhi angiyikukushiya, kusho uNkulunkulu kuJoshua 1:5. So uNkulunkulu wethu yema nathi, simile njengoba uNkulunkulu samile nathi. Ngike ngezwa Genesis chapter 6:16 ivesi lika 22 lithi iBhayibheli, Abraham remained standing before the Lord. U-Abraham wema phambi kaNkulunkulu, he remained standing. Ebanxusele eGomora bengazi ukuthi baphila nje kanti ukhona obanxuselayo. So-ke nathi singabonakala nathi sinezinto siyaphumelela, yingoba kunabantu abasikhulekela singazi. Zithi izimpi zihlasela sibonakale kodwa singazacile, ngoba kunabantu abayemesikhaleni abasithwele enhliziyweni zabo ukuthi Nkosi ungavumi nosibanibani abeyinhlekisa. Sima kanjani ngesikhathi sempi? Iqiniso ukuthi inkinga sonke ziyasehlela, kodwa sima kuNkulunkulu. Kwebazalwane, sima kuNkulunkulu, siqinile okholweni. Sima kuNkulunkulu ngoba singeke sama sodwa, sikwazi ukunqoba izimpi ngoba sesithathe isinqumo sokuthi anginawo amandla okuma ngokwami, ngiyamethemba uJesu. Kusho iculo. So-ke kubiza ukuthi uma ufuna ukuma, kubiza ukuthi umethembe uNkulunkulu. Kukhona isikhathi lapho bengeke bame nawo abantu. Kukhona isikhathi lapho kumele uzimele wena wedwa, usubmithe kwi-authority kaNkulunkulu, njengoJoshua esubmitha kwi-authority, kwigunya likaMose. Wathi impi ihlasela ama-Amaleki, uMose wayekhuphuka intaba, kodwa uJoshua kwafanele ubhekana nesitha, wathemba amandla kaNkulunkulu kaMose. Yalwa impi, wanqoba uJoshua ngenxa yokuthi unomuntu avumile ukusubmitha ngaphansi kwakhe. Ngeke ume ungenawo umoya wokuthobeka. Lithi le Nkosi uJesu noma ilingana noNkulunkulu, kodwa wayithoba kwaze kwaba sekufeni. Nokungaye uNkulunkulu usiphakamisile. Kukhona izinto ngeke uzenza ubanjwa amandla engqondo yokuba umuntu. Kukhona izinto yozenza uphumelele kuzo ubanjwa umoya wokuba umntwana kaBaba uNkulunkulu. Iy'nsuku ezilikhuni zosihlala zisifikela, kodwa uthi umbhali, nalapho senenze konke nime, senifeze konke, kodwa yimani eqinisweni,
lezi likaNkulunkulu ukuthi uthangena ngishiya angeke azakulahle, wathi indoda kubafelokazi, wathi umondlo ey'ntandane. Senenze konke, nime kodwa nime ezwini likaNkulunkulu, ngoba alijiki lona. Ubusika bungafika, ihlobo lingafika, kodwa izwi lakhe lona limile ingunaphakade. Senenze konke, kodwa yimani ezwini likaNkulunkulu, yimani nivunule ngey'khali uNkulunkulu akhuluma ngazo. Kunezimpi oyoyinqoba with your intellect, kodwa khona izimpi mawumntwana kaNkulunkulu okuyinqoba endumisweni, uvele kuqubuka indumiso ngesikhathi sokuhlaselwa kwakho. Uphake ukuthi ngahlabelela kangaka, uziwezwe amanye amaphimbo ehlabelela kanye nawe, kanti ingoba usujulile in the presence kaNkulunkulu. Yimani nisemkhulekweni. Bazalwane, umkhuleko uyamnisa umuntu, umkhuleko uyamqinisa umuntu, umkhuleko uyamsesetha umuntu ukuthi kungavumi ukuba ngaqhubeka nohambo, kodwa ngoba usekhulekile abuya amandla. Yima futhi ukhululekile kwingaphakathi lakho ukuthi uNkulunkulu akawaqamba amanga. Asekushilo uNkulunkulu ukuthi uzokwenza, usuke ezokwenza. Yimani ninolwazi lokuthi ungubani uNkulunkulu. Ngingubani mina uNkulunkulu? Yimani senenze konke, senifeze konke, kodwa yimani benihleka, yimani bengasaboni lutho oluhle ngani, kodwa yimani kuNkulunkulu. Uba sathe uyamumatha isibeletho sidedele umntwana, uthi uyamumatha sidedele isibeletho umntwana, kodwa noma kunjalo yima kuNkulunkulu. Yima uba sathe ufaka amasivi bethola abanye, kodwa ungatholi wena, kube kume kubaba uNkulunkulu. Yima sewuhlekwa ngale nto siphele seqeda iminyaka ingafuleleki. Yima kuNkulunkulu, ngoba i-idea yokuba yakha yavela kuNkulunkulu. Yima kuNkulunkulu, seyidliwe imoto, sewudliwe umuzi, kodwa qhubeka ume kuNkulunkulu. Noma zingakhona izinto engafuna ukukususa, kodwa wena nje sale sewuma umethemba uNkulunkulu, noma kungathembisi. Yima, uyameka kuNkulunkulu behlehla abantu, uyameka kuNkulunkulu ungazuzondlani, uyameka kuNkulunkulu ungazi ikhadi likagesi olithenga ngani, uyameka kodwa kuNkulunkulu bese bayiprovider. Senenze konke, nalapho senifeze konke nime, nalapho senenze konke nime, nalapho senenze konke nime. Ukhona isikhathi sokumkhuza umuntu ekhaya omzela, umbona ukuthi uyaphunyuka, phinda umkhuza, phinda aphunyuke. Nalapho sewenze konke, sekuthuzela iphara, sewenze konke. Yima, gqolozela uNkulunkulu. Inkosi wavela kuwe noma umphakathi bengaboni iphara, kodwa mina ngisabona lesi sibusiso anginika sona ngesikhathi sakho. Kukhona isikhathi sokuthestwa ngey'busiso uNkulunkulu asinikezele zona. Nalapho senenze konke nime, nalapho senenze konke nime, nalapho senenze konke nime. Khona isikhathi sokugula, webazalwane, ungazweli lutho olunikwayo kuthiwa luyasiza lolu, uxakeke basathe uyenza kungaqondani. Nalapho sewenze konke, wobonje ukuthi lento engibhekene nayo ayisadinge esiwasho, ayisadinge muthi kadokotela, ayisadinge muthi wenyanga, kodwa seyibiza mina nobaba uNkulunkulu. Ke ngingene kwi-fasting, ke ngingene kwi-wrestling noNkulunkulu ukuthi Nkosi, lo mzimba ngawuphiwa nguwe, uma usuqala ungixaka ngenxa yezinto engingayi-understandi nami. Nkosi, welaphe lo mzimba, ngoba isandla sakhe ubaba uNkulunkulu asinyeziwe ukuba siphilise. Nalapho senenze konke nime, nalapho senifeze konke nime, nalapho senifeze konke nime, nalapho senifeze konke nime. Ume sezidliwe izimoto, seliwe ibhizinisi lakho, kodwa ume kuNkulunkulu, ulingise uJobe, ngiyazi ukhona umhlengi wami. Nalapho sesishabalele isikhumba sami uyawuma, othulini uyema, uNkulunkulu nabantu bakhe uyema, uNkulunkulu nabantu bakhe uyema. Uke wama noNawomi, besefile indoda afa amadodana, wasala noRuth, wema naye uNkulunkulu,
ngoba uNkulunkulu uyema nomuntu, uyema uNkulunkulu nomuntu. uNkulunkulu webathandeka uyema nomuntu. Uke wama noSamsoni amehlo esekhishiwe, wezwakala ethi kumfana awunike nje ithuba lokubambelela ey'nsikeni indlemi ngazo. uNkulunkulu wethembeka, wezwakala ethandaza umthandazo omfuphi, wathi Nkosi ngipha amandla okugcina. Wathembeka uNkulunkulu wema noSamsoni eseyihlekisa ngoba uNkulunkulu uyema nomuntu. Nalapho senifeze konke, nalapho senifeze konke nime. Ungasuki uNkulunkulu, ungayithathi intambo uzibulala, ungasithathi isinqumo sokuzibulala. Ima phambi kaNkulunkulu azayimele indaba yakho. uNkulunkulu akabusise okuzwile. Amen.